Ofundisayo uVibhakshni Maharaj. Asibheke lo mbuzo. Ekuqaleni kwesonto, uStuart ekhadini lakhe ebhange ube nani no-minus $15.08. Kwathi ngomsombuluko ekuseni wafaka uStuart u-$426.90. NgoLwesibili ekuseni futhi waphinda wafaka u-$100. Bawusuhlanganisa uStuart unamalini manje ekhadini lakhe esefake yonke le mali. Sizobuka ukuthi yini abasinike yona. Buka la uStuart ube no minus $15.08 okusho ukuthi uStuart ubekweleta ibhange. Ubengenamali ubekuwuye okweleta ibhange. Sizobhala konke esikuphiwe la ngenzansi. Uqale la uStuart njengoba ngibhala ube no minus $15.08. Nanga wahamba wafaka $426 dollars 90 cent waphinde wafaka $100 irandela la eSouth Africa. Singaphinde sibhale ngale ndlela le ndaba. Singahlanganisa lokho esinako esandleni sokudla kuzosipha ba $426.90 plus $100.90 kusipha $526.90. Siyaqoqa siyakuhlanganisa ndawonye. Ngakho ngabe usubhale ngale ndlela la engenzansi. Uthanda futhi ungaphinde udwebe i-number line awuthi nje bangidweba le number line sibeke la ku0. Usuka phi uStuart? Usuka ku minus $15.08 ekweleteni ibhange u$15.08. Kwahamba ke uStuart njengoba ela waqede uStuart wazofaka $526.90. Singayobhala la isikhala sa $526.90 ke lapho uStuart awufakile. Njengoba sinalolwazi ke manje ikuphi esingakwenza futhi. Singathanda sibhale ngendlela engafani yabo inumber line yethu le khombisa ukuthi uStuart manje ukusiphi isimo. Ungakhohlwa umbuzo wakho ukuthi ukufunani. Ngafana nokuthi le ndaba yaStuart siyibhala ngale ndlela athi ngishintshe la enzansi $526.90 kuyafana nokuthi sithini minus $15.08 lo awukwelete ibhange. Masithanda futhi singehla uthi ngibhalela ngezansi singehla sibhale kanje ngendlela ezobonakala kangconywana. Yabona besizenzile ibale icishe sibenje ama-tens lawo. Siyaboleka ngale eceleni yakhumbula ukuthi nakwesinye isibalo besibolekile. Besiboleka okucishe kufane nalokho yabo. Nayi isiphunyelo 8 ngakhohle ichashaza lakho 6 minus 5 ukupha 1 2 minus 1 ukupha 1 nanku 5 minus 0 usipha u5. Ekugcineni uStuart unamalini uno $511.82.